So this is beautiful. Just exactly like that. That's what the doctor has ordered. And Dr. Kekhelezi, we are this amazing Lego. So your time is just 22 before 8. Beautiful Miguel. Dawn. Let's spread the love. Let's share the love. It's all about that on OG Breakfast. This is Vibe 94.7. It's trending on social media. And I'm happy that we've established lolu daba ngokuzwa kwami Dr. Kekhelezi ukuthi lolu daba elwa social media. Are you asking me or Umbuzo lo? Oh, umbuzo. Yeah, because on social media lolu daba. Yes, ibona ku social media ngithi. Okay. Usuke waya mhlambe ukuthi ufuna ukuyobona lo sisi lo. Or and in fact sibona izinyanga eziningi ziyalifuna lolu daba. All right. Linda, asingakubalekela ukuthi angifuni ukusebenzisa leli gama elithi politics because mawubona mina ubona something. Afuna ukukhuluma nomzobo wepolitiki. Ufuna udokotela la inyanga. I know, but khona la ngizama ukusa khona. We are heading towards our elections, and as we are heading towards our elections, kunezinto eziningi ezenzakalayo. Angithi ungizwe kahle deep manje. Kuthiwa omunye nomunye ose South Africa illegally akabuye kuba ngithi. Yebo. And sithi masikhuluma ku politics sithi sikhuluma politics pan Africanism. Angithi? Ngiyabuzwa. Right. Sithi thina njengamanje abantu bangaphandle sibadingi. And all of a sudden kuqhamuka usisi ulale nomuntu wangaphandle. Right. Ayibo. Listen. It's a total lie. Uzwe? Mina Linda ngiyilo muntu kanje. Abantu abawu50 bangavumelana ngento eyi1. Mina ngiyi1 ngithi lutho. Hayi kahle. Ayikho leyo nto. I still say abantu abase South Africa illegally abahambe. But bangaqanjelwa manga. Uzwe? Yebo. Abantu abase South Africa they must go back to their country. Abase South Africa illegally they must go. But akungabi phela namanga khona. Lwasisa kalalanga nomuntu angaphandle. Ayikho lento. Asiqhubeke futhi siye phambili. Ngichaza. Sisaba ngibamba kwezansi manje. Okay? Right, listen. So unpackela yona. Ngimlaphile mina umuntu ofana nalwasisa. Unfortunately Linda, ama clients wami azesikolweni ngi-understand into eyi1. I-privacy ye-client lami. Angimshuthi umuntu osesikolweni. Angikhulumi ngomuntu osesikolweni. Up unless yena khulume. It's either ukhuluma kahle noma ukhuluma kabi. I don't comment to that because beyenzeka siyi2 esikolweni. Uzwe? Ngiphi? Doctor, ningalwi buzani abantu ngibona sele interested manje. Ngicacisela uLinda Dr. Kekhelezi ukuthi doctor patient confidentiality esihlula abantu abaningi. Thank you very much. We shouldn't be exposing such things. Thank you very much. Inyanga eziningi eziwu10 example eziwu2 zithwasile eziwu8 azithwasanga zithwaseka social media. Kunomehluko. Ethwaseka social media iveza yonke into. Ungayiveza izinto kunezinto ongafanele uyiveze ku social media. Especially make sure that you always protect your clients. Irregardless noma umlaphile noma kajabulanga but respect your clients. Asiphinde sibuye. Kunento oyibona itrend aka ladies house. Kekhelezi asibongeni uKekhelezi. Angiyazi ukuthi uyithathe phi, angazi, angifuni ukwazi. But what I'm saying is I once came across to similar thing. Let me explain to you India. Yeah, India. Right. Ngifuna manje uzwe from mina. Dokotela manje, not to AI lo. Akona AI. We are live and direct. We are live. We can see you. Exactly. Right. Leyanto Linda senze iexample qala. Ngiyangithanda ukuthi mangifundisa umuntu
ngenza ama-example ukuze mase siyofika kuvuthondaba usuyangi-understanda. That is why ngiqale phezulu ngathi sibheke kuma-elections ngenza nawe bengizama ukuya lapha ekuthenini asiyisuse le ukuthi ulale nomuntu wangaphandle. Yeah. Because we are now limiting abosisi bethu ekuthenini ningaqomi kakhulu. It's either uqoma umuntu wangaphandle noma wase-South Africa. You might come across this. That's a lie. Asiqale lapha. Osisi nje khululekani iqomele. Manifuna ukubaqoma baqomeni asinandaba nalokho but kusiphatha kabi ababuyele ngaphandle nina niyaqoma but qomani nje amanga lawo okokuqala lokho uyayizwa lonto. Number 2 sibuye Linda ngifuna ukuthi nenyanga ibukayo la ihambe nami. Or are we live? We are live even on Facebook. Okay. All right. Please check it out. Right. So ofuna ukungibuka angagijima ku page yami manje. Right. Asibuye la Linda. If manje wena ushaya istroke uhlangothi la ebusweni kwenzakala nemlonyeni wakho. Iyashintsha uba deformed. Yeah, kuba ne asikhuluma isiZulu deformed. Umlomo ngesizulu igama S liqala uyanjani umlomo? Uyadumba bese ushwabana. Thank you very much. Ngifuna le gama ukuthi uyashwabana. Istroke esikushaye ubuso noma esikushaye uhlangothi. Uyashwabana. Uzwe? Yeah. Bese kuba ne-stroke esikushaya umzimba wonke. Umzimba uzowenzani? Uzoshwabana. Kwenzakaleni kusisi futhi? Ushwabene. Thank you very much. Here comes the question. Why social media ususisi ku-31 kumsa ku-91? Sebeya over-exaggerator. Let us come back. Angithi manje sekufuna ukuthi ngabe usisi sikhuluma ama-camera live sikuyena noma bemfake ngocingo bese siqale phansi aconfirme yena. Ekhaya kubusisi abalikhuluma iqiniso ukuthi bakhona bawu2 abashaya istroke ngaphambilini. Istroke lesiya akuyona inyoka akuyalalanga nomuntu istroke. Imali manje uya professor into oyibona ukuthi yakenzeka into ku social media le. Listen Linda, as inyanga ngifundisa lezinye inyanga ukuthi ezinye eyithanda usocial media ezingawu understand ezingene sezindala gijima comment into angayibona kahle. Ngizama ukuthi mawubuka into before inyanga ibuke ngeso lenyama ujike uyibuke ngeso lika moya before ucomment. Uzwe? Mawuqeda ukubuka ngeso lika moya then you can start commenting usutshele umoya ukuthi kwenzakalani ngale yanto. Mina ngithi kuwe le yanto akalalanga nomuntu isifo se-stroke esimkhondeme umzimba bayekile. Bese here comes the question. Lesi stroke is it natural or yinto eyenziwe umuntu? Kunomuntu ogangile kubo sowashona oyena owashiyedalelo wamonakala bayiyeka le yanto yaya iyaba affecta. Akuyona inyoka abayeka manga akuyona ini bese umbuzo uthi angalapheka yini? Uzwe? Angalapheka yini? Those are similar questions that you should have asking me ukuthi angalapheka yini? Ake ngibuze le Dr. Kehlele siphinde le muva se reverse. So you are saying lento le isike yashaya ekhaya before. Yeah. Whether eyomoya meaning yakuyaba khona nasemandulo mhlambe kumathonga khona into ekade yalimaza umndeni vele iloke yehla by generation noma umuntu oyedwa lo loke ehlahla lehlele nje athi ekhaya. Good question. Yabona ngabe kuthiwa Linda senza kanje. Bekuyo i-interview yethu biyoba mnandi bese sithola uthuleleni bese sithi sicela umuntu oyi1 abe khona le wherever akwenzeka lento. Emtuba. Exactly. Bese ngiprophet. The prophet ngila. Then they give it to the family. They confirm. Angifuni kuya. We can always organize that. Angifuni kuya mina ngifuna ukuyihlala la. Angifuni kuya. Angifuni ukuthi futhi ngibatshela ukuthi wozana angifuni ungena ku social media. Uwe futhi ongitrigarishile nosisi nathi sicela ukukhuluma ngaleyo. Ngithi kuwe ngike ngayilapha lento. Umuntu ogijima uposta ku ladies house angimazi upostekeleni angimazi uzwe ngobani but what I will say to you ngilaphe same thing but inkinga ukuthi labo bantu abayanga ku social media yezo
but ngithi kuwe inkinga first one kulwamndeni abahambe manje bangiconfirmele 2 of them bashaye istroke ezimbi kakhulu bayiyeka le nto isizodla emndenini le nto iyinto ephilayo eyisilwane ekhona phakathi ekhaya. Okushuthi ke uDr Khethelezi uthi egcekeni uma lento mingafika ivalwe ebese kulashwa lo saphila ngomhlawumbe laba abanye mhlamba basaphili mhlambe futhi nabo baphila bayifihlilwe yenovelile imingafika ivalwe egcekeni kulashwe lo sekungawuvala komkhokha kwento. Uyabona njengamanje into engafanele yenzeke Linda sesathanda amakhemera sangafanele sithola umndeni sithi mndeni asithathe amakhemera siwabeke eceleni manje nizokhuluma emakhemereni nina after sekwenza umsebenzi kuyofanele siqale siclean kunala isiyobathatha siba sekhona endaweni endala enqune lidala sithi lo mntwana niyakhumbula ukuthi wathi mayizalwa eneminyaka ewu8 wenzakalani kuye ngangekho yangizwe kahle bese ngithi uma wakhe sibuyele emva uma wakhe mayina 28 years right now lo mntwana una 31 uma wakhe mayina 28 years kwenzakalani isho izinto eziwu2 ngithe umntwana mayina 8 years ngaphinde ngathi uma wakhe mayina 28 years kwenzakalani mabeqeda lapho bese ngithi siya kwi-answer manje kunalapho esiya khona hey ngizonidida Silive njalo mkhuluma entela. Uma uzokhuluma la. Ngisathapusha ukuthi umhana Uyakhuluma khona ngithi ngiyayethi ufuna oyithole inamba ile ngane. ayuthulele phansi chaze bazosithola inamba la Ukuthi I don't think uDon unayo because ngithe ngikhuluma noDon wangitshela fika angifuna ukukhomenta angifuna ukwenzani but I guess ukuthi lo owenzile lapha ku Facebook naye uyawazi amagalelo wami uyayazi into engayenza uyasazi simanga. Then the question is wakuthatha isikhathi singakanani Khethelezi ukulapha umuntu who had a similar thing. It's not something that can take 1 week. It's not something that can take 1 month. It takes from 3 months till 4 months because into esuke sidamage nama veins imsipha yakhe yonke into isikhubazekile but ingahamba ilunge but ayilungi yona yodwa to be honest with you izomdinga udokotela wesilungu because also iphysio iyafuneka futhi ke lapha kakhulu because kunemsipha esuke sidamagekile so nephysio udokotela wesilungu yafuneka and also kunanemjovo esuke sifuneka isebenzisana nezinto zesintu. Izinto zesintu zisiza imimoya thizeni yokuyilwa ngoba phela udokotela wesilungu kufanele avume naye ukuthi zikhona izinto angekazilaphe into efana nesilwane esisuke sekhaya at that particular time athi mayiqeda kumjova isilwane sifike simdamage more. That is why uzokuthola umuntu uthe uye esibhedlela samphindi stroke samphindi isuke leso silwane sisuke siprovele ukuthi you can't do anything so fast kale sidile naso qala. So my question Dr Khethelezi ukuthi kushuthi umuntu meshawa istroke sithi akaqale kohlanga kuqale kulwisana nalesilwane esesishayile noma ngabe inyoni engabe yini before aye kudokotela wesilungu ukuyothola manje amakhambi asezolekelela lokho esiqale ngakho kohlanga noma sithini. Okay. Udokotela wesilungu as he or she is listening right now uzofila as if siyam attack but asima attack isikhuluma iqiniso njengoba linjalo abantu abangalifuni. Abantu abaningi ababephethwe istroke esiserious abalashwe esibhedlela basala ngathi bakhubazekile. It's because yebo udokotela wenzile umsebenzi wakhe but kunala kushode khona. Istroke masikushaya sifana nezulu. Izulu when it strikes shaya isihlahla kunezimpande ezisalayo ezisuke ifuna ukukhishwa ngemithi yesintu bese kuqala clean. Ne-stroke mashaya umuntu kunezimpande ezingena kuyena umuntu lento isuke it's edinga imbiza ezistrong ukuthi lo muntu iziphume leyampande mawuye toilet igcina iphuma lento uyibone mayingaphumanga leyo nto noma ungalungi kodwa uzosala unakho
ukukhubazeka. So kuyadinga ukuthi mawuzosizwa entweni ye-stroke uqalwe la esintwini then uyogcina esibhedlela. Obviously izogcina sekuyi-physio. I-physio sikhuluma iqiniso is just the English word, but it's an exercise whereby umuntu okululayo who's well trained for that. I can even do that, but I'm not trained for that. Ukhona sometimes uthola bakufaka namanaliti, bakufaka izinto, bakuzama ukukusiza. I know ukuthi sebefona bafuna ukubuza. Ama VN maningi ela. Nginentakataka ama VN. In fact, No, let's play some of the VNs and then on the other side siyaqhubeka sivale. Okay. Across KZN and surrounding areas, we got you. Thank you very much for tuning in. With us, sikhuluma ngodaba la lo sisi ubena 31 ngokusho social media, utheme papa mina 91, and there's no better person to unpack this than Demand. Interesting, umlaleli uqeda ukuthi uyaqala ukuvumelana nawe. Khona umlaleli already uvumelana nawe ukuthi khona la ngahambi khona kahle. Kodwa ke let's check Sibani, what's going on with sport. It's 8 o'clock for Vibe FM Sports. Beauty we see it, visual. Voice we hear it, brains. Pela, you understand that to memorize my lyrics, I'm managing and I'm release about so many songs in last year, my hit after hit, you know. So yes, welcome to the third hour of OG Breakfast. This is Vibe 94.7. First choice yomphakathi siyabonga ukuthi unathi njengamanje. We don't take for granted ukuthi uhleli ulalele OG Breakfast. Ucwabekazi, I'm Mr. OG, and also Sibani with sport technical team, TI, and also our guest namhlanje kuseni. We siyabonga kuqala. I think let me start by saying siyabonga dokotela ukuthi uhloniphe. Sikufonele ngo6:15. Ngiyazi Sibani ozama mfethu ukwenza izinto day in advance. Akabana nje, uvuza manje dokotela, uza manje. I understand a lot. Ukube bengalibambi beke sibe nale show. So siyabonga dokotela ukuthi uvuke sikubiza because we wanted to get answers. And ama answers esiwatholayo manje kukhanya ngenye indlela. Asisho ukuthi le view yakho iyona eyiqiniso, kodwa I know you always ushaya straight. Ukuthi omunye umuntu uthini nathi sesoyibambela ngendlela. Ukuthi linda bazogcina abantu bethi no, you guys want to do something sort of like a reality show. But my wish was one day kuphuma a team la. Ithi as Vibe FM siyosakazela live ngale. Wena Khehlezi remain here. We want maybe to prove or we want to help ngokuthi sibanike umhlahlandlela because bazo confuse kakhulu wabantu abafika bezofuna icontent. I've seen this on social media, especially inyanga. Ziyangena manje, ziyakomenta manje, zifuna ama client, zifuna ukubonwa. Ziyasho, and you haven't seen Ukhethelezi comment. Angazi ungibona. Yes, Angazi if ever you travel ngifuna clientele. If bengifuna clientele.
bengizothatha imoto zami thatha iconvoy enzima futhi thatha isipondo sami ngifike ngemoto ezinzima kakhulu ezu4 5 ngithi mangifika ngiplaka ama-camera sengiyalapha manje ufuna abantu bangibona but angicommentanga angishonga nix fani ngiyibuzile izolo ebusuku around 8 9 oh nithi ngize emsakazweni talk about this why me and I was like oh okay let me go vele ke bengifisa ukukhanyisela abantu ngibane umhlahlandlela because baya mislead abantu yes usisi unenkinga enkulu but njengamanje udinge ukuthi iqiniso libe khona kungalashwa usisi akulashwe ifamily because once you focus kusisi inkinga ukayiqedi ifamily it will still come. Then the last question that I have is lwasisi leyanto ayimphathanga last week why izovela manje ungiphinde ngiphinde lini lo wasisi leyanto ayimphathanga ngoba kufika uthuleleni last week leyanto inesikhathi why now maqala kukhulunywa ukuthi illegal foreigners must go kwavezwa leyanto eniyalinkwa nokuthi ulale nomuntu wangaphandle abayeko sisi kunawo abashade nabantu bangaphandle silinda unosisi abanama serious families and lawo bantu abakazi babenze nix yes ba wrong bahambe vele baqinisile but what about lo muntu one family nomuntu wangaphandle that they've been staying together for more than 30 years and akamosha akenzi lutho kuthiwani manje babuka kanjani it's either it's a propaganda umuntu angaphandle maybe befuna ukuyibonakalisa ukuthi no mina ngizonisiza noma bayashaya 2 mele nibheke manje but yokuthi ulalile out which means mayilalile ulale last week wawahloka in 1 week yeah and why ede u30 years u60 years ngithi na 30 angithi na 31 wa edwa 60 why unga edwa nga 50 asebenzeni common sense he has a point but I think Dr. I'm going to fix the party the way you're saying go mhlambe nalaba with families and whatever. I know uPhakela Mthakathi had an interview live and said bose sibama sisho ukuthi ningathandi uthando lanombali futhi aliboni imbala nohlanga asisho futhi siningagani kodwa sithi uma umazi umyeni wakho ukuthi ula wongemthetho thina sithi njengomakoti hamba ugalela ngasemzini akuyobona mamezala nawe uyobona uganele khona so they are saying take him with you asithi wena sala nezingane hamba naye nilungise kahle amaphepheni nibuye seni right okay ungizwe kahle ke mina ngithema ngiqala i-interview ngathi the illegal foreigners must be deported and also umthetho wase South Africa uthi that has been always there illegal foreigners must be deported mayibanjwa uyathathwa abuyisele kuwo and pressure kumele ifakwe ku government. I'm not trying to run away from the topic here today but I so wish Linda one day you can call me for that specifically sike singene deep sibone ukuthi maybe izoshiya up nayo sinike abantu umhlahlandlela because izofuna nje nayo topic yayo but I support that nam Dokotela umbuzo enginawo uthi let's just say we organize sambe siyoshaya OB khona la eMtuba emagcekeni akusisi ngoba siyazama ukumthinta manje producers up and down trying to get that sorted. Are you saying to us ungakwazi ukumlapha usisi 1 and ekumlapheni kwakho ungafunani in return? Okay, number 1 masiyenza iOB laphana we'll do it without cameras bazosilalela kuphela ngiyakuzwa number 1 number 2 masimlapha usisi angafuna ama camera ngiyokushilo client confidentiality exactly lokho ngistika khona angihlehli ngoba sibonile abanye osaziwayo bemgcoba osaziwayo asikhulume ngenyanga noma uMakhosi noma isangoma nosaziwayo a celebrity and Makhosi celebrity right akahamba ubonakala right futhi right because uyabonakala ukuthi unothando for umphakathi but mina mawusuqala uthi ngene esikhwameni sakamzozo manje uthinta ulaphi ngicela ama camera switch off singaphindi sikhulume ngayo nokuthi ukhehleleze ufikile lapha ngakhuluma
ngoba ngiyolapha then one day sebekhohliwa abantu mayise right uyena ozobuya Shiqiniso. yazi mina ngasizwa ubani because ngihlala ngibuka lenda nabantu abaningi othola maybe ngibanika igroup noma ngibanika in Yeah. ngibatshela esikolweni ngithi ungalingi ukukhuluma igama lami alumlomo mawuthola begxeka nawe gxeka yayizwa uvala umlomo bangaku-understand ukuthi uhambephi mabethi bayabuza ukuthi uhambe ukuthi ngiyele Uganda bantante baye ko-Uganda bashiye umuntu la uyivalele umlomo wenza into yakho so nami masiya lapha I will want them only to listen on air bangaboni because social media bafuna ukubona sifuna ukubona sithi ibani live asifuni lelo langa sizobe sikhuluma nabo if ever siya profeta will only give them that content encane bazwe emoyeni ukuthi oh prophet what after that banya ngaye baphinde bezwe mix sidile naye ngizomlapha. Okay. The time is up now, Doc. What will be your last word kumlaleli nomunye onaso lesi sifo mhlambe naye usezothola ithuba lokuvela and sesiyabona nenyanga ziningi manje zigcwele ku social media zithi hey ngayilapha mina lento ziqhamuka from Zima abanye baqhamuka from Uganda abanye baqhamuka from Mozambique mubheka lapha ku TikTok nje inqwaba bathi hayi singayenza lento. Okay. I-advice engizoyinika if this message gets to the family izothi abayinuka amakhwapha ababheka i-background yabo ukuthi basuka kuphi kwakwenze njani lento engishilo ayisokusho ukuthi bangayithola leya video mabeqeda lapha wonke umuntu obuyayo bamcela ukuthi siyabonga ukuthi ufikile sicela uswitch off ifone yakho switch off ama-camera yonke into and then siqhubeke sisebenze and also asinamali ngeke sikwazi ukuthi ahambe yonke into yenza uzoyenzela la ekhaya kodwa ifone akabe off ungasirekhodi ungenzi lutho siyacela sihluphekile maybe ukhona umhlahlandlela and the last thing is singayikholwa yonke into eku-social media ngizoyiphinda ningayikholwa yonke into eku-social media and content creators be careful on izinto enizishoyo kunezinto eziyochitha imishado abantwana basale benganabo baba basale benganabo mama just because wakhuluma into encane uthi wena wenza content awuchitha umuzi kunabantu kade bezoshada next week noma kade bezoshada next month bathe mabebona lento bezwa leli gama athi ngeke ngisashada nalo ngoba nina nesifo sokugugizana so be careful izinto enizishoyo ningaboshwa noma yini nani izinyanga hloniphani umsebenzi wesintu ningasho noma yini and also bear in mind angiyizelanga la ngicela uVibe FM ngathi uVibe FM sicela ukuzozwa uvo lwakho Khehlelezi siyabonga ngalokho. Exactly. I don't comment entweni ezinje that is why abanye bathi hawu awusabonakala ubusy nepolitics yes ngithi ngibusy nawo ngiyalapha esigodlweni but angibashuthi abantu ngiyenza sure ukuthi umuntu mayifika esigodlweni ngiyamprotecta ngayo yonke indlela despite izimpi zethu zaku social media but ngeke ulibone client lami livela ku social media. In fact ngelinye ilanga siyokhuluma ngezimpi when we want controversy zakho nezinye inyaka okwamanje siya lapha inamba yami yebo please abantu abafuna uKhehlelezi 071 130 130 78 08 noma uthi 072 1234 976 Facebook nyanga yethu Momzo besi live njengamanje. Oh, we live still. Yeah, okay. We're still live. Bangamba video khona lapha noma uTikTok Dr. K503. Bonga. Indumandumane.